besifazane bhuda kavaleki ingane ayivaleki yini eyenza ukuthi so lonto funeka abantu besilisa abafundiswe lokho ukuthi uma ubulela umuntu wesifazane funa wazi ukuthi usuyidalela inkinga yempilo yakho yonke ngoba lo yamuntu wesifazane unabakubo mhlazane bayomtshala ngoba ehambe ngesandla somuntu nabo bofike bemsebenza ukuthi le mbali imile ethuneni lakhe imilele phezulu kwakho so yena ungaphansi kwakho kodwa mawenza izinto like afuna uzenze ngokubonisana naye abantu bese bephambanisa ukubonisana nokucela ngeke sengibuke manje naseyinkundleni zokuxhumana nako TV kunendoda ethiwa nje nesithembu ithi yocela komunye umfazi icela ukuthatha umunye umfazi musana ukudukusa abantu abamnyama lento ibangi enga between abantu besifazane begcina abantu besifazane bezondana azi ukuthi yena akathathanga ngoba uma abantu wanqaba noma sengimthatha ngenkani kubani kade enqaba angithi uyabona ukuthi lento iqhatha nje izwe umuntu oyibulele sengike ngibona ndemncwabeni hawubane beingane hawubane beyiphethe kahle hawuba umuntu oyibulele akukhulunywa emncwabeni wakhe ningamshiya le endlini yakhe niyisontela manifuna ukusonta mayiqeda insizwa ukukhanda igumbi laphana nimthathe kubusiswe ahambe futhi kahle akangene ekhaya funeka vela emathuneni straight uthi efika uyotshala ngoba uzofaka umkhokha omubi. Yeah, I got dreams. Yeah, I got dreams. Yeah, I got dreams. Let me do. Sanibonani babukele emakhaya sengiphinde ngabuya futhi with another episode of Now Popile podcast. Nihleli nolumkile okazinyanga ke njengenjwayelo. Uma ungaka subscribe yiphi inkinga yakho kahle subscriber click notification button ushare umsebenzi wethu namhlanje nje ngithi hayi asike siniphathele upart 2 wale nkulumo yabona nje before size siqale besifuna nje qale sidlulise amazwi okuxolisa kulabantu laba abathintekile kulama video lawa ebesiwapostile online ekubukeke sengazothi mhlambe silwa nabantu besimame asilwi nabantu besilisa no inhloso bengesiyo lokho ngoba nakhona umuntu futhi uma izohamba uyibuka kahle yonke podcast uzobona ukuthi no kahle le podcast ibingesi attack kubantu besifazane yabo sicela nje ukuthi sidlulise kakhulu ukuxolisa lokho ukuthi phela ke ngeke vele sithi uma sikhuluma ngesintu singakwazi futhi ukuthi sibafaka abantu besifazane yabo ngoba phela abantu besifazane bakhona nabo yabo futhi especially ke thina ke siphumele emakhaya esikhuliswe vele yibo futhi abantu besifazane so kusuke kungakhona nje ukuthi but isiZulu nani niyasazi ukuthi sibuye siqine lapha nalapha uyabona kunamagama ongayizona engazuthaziswana kanti kusuke kungekho njalo inhloso akusikho lokho inhloso ukufundisa and ngeke sithi uma sifundisa kube khona umuntu ongeke azathinteke khamba kahle bafu Bhuti sibengelela nababukela emakhaya. No ayethu. Ngiyajabula nje ukuthi siphinde futhi silithole ithuba lokuthi sikwazi ukuthi siphinde siye kulama topic ngoba bukhona bona noma bekhona abalwayo kodwa abaningi bayayifuna futhi lento yabona bayayifuna ngoba bayakhula. Mhlawumbe ukuqala kwami ake ngiqale kanje. Ku episode edlulile. Bekungayona iattack. Yeah. Esingakusho thina singathi sicela abantu bayibukele yonke episode. Yeah. Khona bezowuthola umongo wenkulumo. Yeah. Umuntu mhlasimbe engakhulumi kakhulu ngokuzwa leya clip encane mhlambe ka 1 minute kanti episode u1 hour kanti akezwanga ukuthi isigubhu bese sishanxa zonke. Kodwa ke mhlasimbe sidluleke lapho. Njoba usukhulumile engifisa mhlasimbe sekubukisise kakhulu. Okudlule sikhulume ngokuyiphatha kakhulu kwamantombazane. Nento elindelekile ukuthi intombazane iyenze iphathe ngayo nengendlela ekumele iveze ngayo isidima emphakathini. Yeah. Kuneyinhlelo ke ikhona njengokuhlolwa kweintombi
kunomama bayilandelayo ingane beyibona ukuthi iziphatha kanjani. Umbuzo ke bese uthi lezi ingane njoba seziphethe kahle ziphathela kahle obani? Yeah. Awukwazi phela ukulungisa ibhodwe lokupheka kodwa ungenayo into ozoyipheka. Naw lezi ingane mase ziphethe kahle. Ithi iqala ingene ebudlelwaneni ingene nomfana ozofika lale nayishiye kanjalo. Iqala ingene ebudlelwaneni akungene nomfana ozofika imithisa ayishiye kanjalo. Iqala ingene ebudlelwaneni athola umfana ozofika ayishaye ayabuse ukuthi ngenxa ukuthi uhlala endlini yakhe urentela uyena ayinamali i-vulnerable bese sebenzisa lokho ayisuppress izibe isigqila sothando ikhule kusasa imzondo umfana iluzondo uthando bese ihamba ifaka ebudlelwaneni obne revenge phakathi umfana ehlangana naye iyakhokhisa ikhokhisela ukuthi yahlukunyezwa uzwa mase behlezi sebethi wena masakholela uthando wena ayikho lonto leyo sifuna imali manje bese uyabona lo muntu ulimele ngaphakathi now uma ke kuthiwa uqhamuke ngithethisa ingane ekhaya ewumagcina angithi wena njengomakhelwane uzophuma nesithombe sokuthi sengaze ngithethise kanje umagcina bekhona umaqala kanti akazi izolo kade ngithethisa umaqala noma kusasa ngithethisa umaqala yabo ngoba nakuyo leya video ngoba phela nakuleya video mawuzobheka nazi insizwa sakhuluma ngazo kakhulu kahle nje sakhuluma nje kakhulu ngazi ukuthi zona but uma uzobheka nathi vele South Africa insizwa kahle akusibo vele abantu esingathi bajwayela ukuthi kukhulunywe uma uzobheka yonke into ephushwa kuthiwa let's empower women but inkingi isekutheni lama empowered women azohlala nobani yabo ingakho nakho ukuthi ukudodiswa kweinsizwa ngoba phela kwakubizwa kanjalo thina emakhaya kwakuthi siyahamba mhlawumbe kuyiwa noma sesigcaweni noma kiwapi la kuzofika nje kukhulunywe nje neinsizwa yabo asivele singene kuyona umuntu wesifazane khona amandla anikezwe wona awanikwe umdali obhuti abakhulule emakhaya balwezimpi wawutshelwa kahle ukuthi ngisho ngabe kuthiwa khona esiyomfuna masifica abantu besifazane siyajika ngijabo akulinywazi wamuntu athe amazulu ehlasela emampondweni eseyokweqa umthavuni inkosi yasemampondweni yathatha imfuyo nabantu besifazane yabavimba ngabo uma bedabule phakathi kwalabantu besifazane kunabanye abasesikhathini sabo kuzophupha intelezi zabo bazofike benqotshwe empini kwakubuhlakana kokusetshenziswa inkosi ethile ngaleso sikhathi okuveza ukuthini okuveza ukuthi umuntu wesifazane unamandla athile anikezwe wona umuntu wesifazane ebhudi ngisho ngabe kuthiwa umbulele umuntu wesifazane akavaleki akukho ukuthi uzoyenyangeni lapho uyojomba umlilo mhlambe ujomba izinto ezithile base uyakwazi ukuthi ube free kule lo cala lelo lenzile umuntu wesifazane ebhudi akavaleki ingane ayivaleki yini eyenza ukuthi so lonto funeka abantu besilisa abafundiswe lokho ukuthi uma ubulela umuntu wesifazane funa wazi ukuthi usuyidalela inkinga yempilo yakho yonke ngoba lo yamuntu wesifazane unabakubo mhlazane bayomtshala ngoba ehambe ngesandla somuntu nabo bofike bemsebenza ukuthi le mbali imile ethuneni lakhe imilele phezulu kwakho uyabona abantu abaningi umzwe khonjwa athiwa ubani kwakuyinkunzi mhlasimbe wayenzana uma wayibulala nabantu besifazane umbone sewumthuqazi aguge before time kuze kufika isikhathi la omunye azayikhulumele khona eseyiphahlukela yena ukuthi wenzani kanjalo nengane esuke isaphelele so umuntu wesifazane akabulawa ngenxa yokuthi ukubangela inkinga wena umuntu oqala lokho okwesibili lamandla emvela asuka umveli nqange wanikeza umuntu wesifazane uma wena uwathatha funa wazi ukuthi imvelo ezoxabana nawe ingakho ngithi lo muntu uguga before time phenduka ikhehla mfana nje uyabona ngokwesizulu ingakho babetho baba ngisho ngamfica ehlobongile ehlobongene nenye indoda uyamxosha aye kubo bese kubakuthene sekuseyinkulumo enikeze imizi yombili uma ke ubaba embuyisa ukuthi phela umakoti wakuthiwa kuyena wakho owabantu bala ekhaya
usuzomakhela ngalolu hlelo makhela ngalo mhlasimbe emphethweni wecele kodwa ibingekho into ethi mbulale ngoba bekwazeka ukuthi ngisho ungafika ukhipha inkomo kube ingoduso yakho bese iyaphinga bese uyayibulala ngenxa yokuthi lo muntu busumkhiphela inkomo sekuyaziwa ukuthi kunomakoti lapha ekhaya wena usuchithe igazi ekhaya angiphathi ke mase kunkosikazi okusho ukuthi wena njengoba usuchithe igazi ekhaya sekuyisiqalekiso sesizukulwane sakho njengendoda okusho ukuthi wena ngishe inganeni zakho ayikho ingane siyokwazi ngisho iphatha umsamo ngokuthi umsamo wakho usungcolise wena kuyafana ngisho ungaxabana kanjani nomzali wakho kodwa uma wakhipha isikhalo wabulala umzali wakho funa wazi ukuthi usunesiqalekiso sesizukulwane sakho kusasa abazukulu bakho sekuyomele bathathe izilwane bavale lo mkhokho wawuqala bese becela bona ukugezwa kabusha ukuthi bengangeni lesi sinyama esenziwa umkhulu wabo so ngizama ukuvezela ukuthi ukulimaza umuntu wesifazane kunama consequences amade beyond wena umuntu njengesiqo athinta abanye abantu abayenzalo yakho ngoba ngisho umsamo wakho ufuna wazi ukuthi awusekwazi ukungamela uma ubulela umfazi wakho ngoba izandla zakho zinegazi phezulu kwalomsamo wena usakwazi ukukhuluma inhlanhla phe kwingane should lento yolaka nje ukuthi izinsizwa zona mayinolaka ibona ukuthi ngoba zinamandla mele zenze noma kanjani inenkinga phumela phandle khona ezinye insizwa Uphela basaqhathwanga vele abaningi manje uthola vele umuntu akaqhathwanga usazi ukuthi nje namele abuse lana uyazi ukuthi mfowethu ukushaya umuntu wesifazane akuhlukile nokuthi ushaya ipunching bag ipunching bag ngisho ungayishaya kanjani nakusazophindwa ishaya nangalwazi kuzophindwa ishaya ngeke uyifice ethi uyicasukile now ngiyikithi ke mina einsizweni masikhuluma uma uzizwe ngathi ulaka liyakweqa mhlawumbe umuntu wesifazane khona into ayenzile thatha ukhiye wakho uphume kwezinye insizwa hamba ubuke ezinye intombi uzothi usacasukile kudlula intombazana okufishanyana nezenqa ukuthi hawu yini futhi ngakubingelela wavuma kabi kanje bese uthi hawu ngiyaxolisa mntana womuntu nami ngibhizi insizwe ngiyacabanga ucabangani siyosusixoxa hawu phephisa mntana intombi yakwabani isiyaqhubeka inkulumo sekuyehla lele yakho kodwa ukuba uthatha isandla wadonsa umkhono wekati wawufaka kuyena okulandelayo yini ufune kuye enkantolo uyaboshwa abanye ke phela bazibayilimaze nanabo uyabona nje ukuthi uvele nje udala inkinga okay asibuye size kuleyo ngoba nayo inomcikilisho omningi yabona emhlabeni impela ayizeli uzosincane futhi sina sonke yekho emncengayo so uma wena uzoyitshela ukuthi mawusufike emzimeni obuthile ufune kuyibulala ufuna wazi ukuthi wena usudalela izingane zakhe inkingi okuqala ngisho uhlobo lomncwabo wakhe awujwayeleki ya ikhona kusuke kukubi lapho mfethu kusuke kukubi nase sike sayihamba nje njalo ayisayibonda funakala lapho sithatha isidumbu sisishaye donsa indungu ngishaye kufaka imvubu usoyisidumbu njalo ngikushayelana ngikushayela lomkhuba ogile lapha ekhaya ngikushaya ngisho uyisidumbu njalo emncwabeni wakho akumele kukhulunywe ngempilo yakho umuntu oyibulela kukhulunywa ngempilo yakhe ya ngoba phela vele iphele kabi mayinjalo kuzothiwa kukhulunywana umuntu oyibulele sengike ngibona emncwabeni hawubane beingane hawubane beyiphethe kahle hawuba umuntu oyibulele akukhulunywa emncwabeni wakhe ningamshiya le endlini yakhe niyisontela manifuna ukusonta mayiqeda insizwa ukukhanda igumbi laphana nimthathe kubusiswe ahambe futhi kahle kahle akangene ekhaya funeka vela emathuneni straight uthi efika yotshala ngoba uzofaka umkhokha omubi
egcekeni siqhubeke futhi umuntu onjalo akabuyiswe ekhaya ngisho sehambile angithi ukuzothi umuntu wenzela umsebenzi uyabuyiswa akabuyisi umuntu oyibulele umuntu oyibulele akabizwa ngisho empepheni akabi lidlozi khona uzoba nedlozi elinjani lapho angithi abantu asengibaleza u5 ngiyazizwa impela ngiyazizwa so lezo zinto ufuna wazi ukuthi izingane zakho ufuna kama uhambe emhlabeni zihla okwesi6 akukhalwa emncwabeni womuntu oyibulele akulokho sekuyakhalwa inkinga manje ukuthi manje izinto eziningi vele seyiphendukile ngesikhathi nikhala nidonsa umkhokha ukuthi awubuyi thina nje insizweni besethi semncwaba sibe semthuko sithi hamba kwalandini usaba impilo usaba ubunzima usithwasa kanzima manje thina sibhekana nalo msebenzi sibe sikubeka ngoba vele umuntu usuke selfish phela umuntu onje hamba kwalandini uzosiqhatha nomhlaba usibukisa ngamazi ufuna abantu bambe bekhuluma ngathi sikutshela umfowethu lo lela kodwa sibe sikutshela singabafowethu awutshelwa abantu bokuhamba ukuze buthi abantu obani bafe bakhuluma ukuthi emncwabeni hayi utshelwa yithi insizwa ubengazuthi amagama bezemndenini la waseswana uzoba ligwana uzosaba impilo bukufa kanjani ufele emanyeleni ufele ifebeni ufebelwe intombi yaqala lapha eyibulala uyaqala ukufebelwa intombi safebelwa abafazi thina nabo makabani bakhona baphila namhlanje sekunomunye umfazi yizibiza la ekhaya wena uzoyibulala ukuthini ufuna sitshele lezi izingane manje ukuthi uyise wayibulala hamba ke ndoda ungaphendi ubheke emuva ungabuyi nalomkhokha la uthukwe uxoshwe ekhaya awubuyiswa awubi idlozi elihle ngisho ungabhala incwadi umntandanisi uthi umama wayengangithandi kwasha kwaci sikhule bengasithanda umama ninakho siyaphila namhlanje yini sasi yabo manje uma umuntu wesilisa engakwazi ukufunda ubudoda azi ukuthi ubudoda ilobo obuzosala kwenza izinto wena usuhambile ubudoda ilobo ubumtsizwa ilobo insizwa ngokuhlonipha insizwa ngokuzazi igade inake ihlela indlela ekhuluma ngayo nangendlela ekhetha ngayo amagama acwebile emikhuluma phakathi kwabantu ubumtsizwa ibolobo sengiye ngizwe manje umuntu ehamba eshinga inkani ekudonsela abantu ibhamu thuba nensizwa thina sabutho ngabuthelwa lempangeni thina sabutho sasifundiswa ngobunsizwa sifundiswa zingqwele zethu angithi amantombazana namaqhikiza awafundisayo abafundise ngokuqoma khona nezimfihlo zakhona abayikhulumayo ngale ukuthi umfana uzokwenzani nathi njengeinsizwa besifundiswa zingqwele zakithi zisiqhatha zisifundisa ukuthi mulwe nomfana kusho ukuthi usephenduka isitha sakho mulwe nomfana usukuvikela ukuvikela kwaleso sikhathi kodwa mekhomba yena ukuthi useqala impi ngoba impi nokulwa kufana ukulwa ukubanga into enibangayo ngalesi sikhathi impi into undendende esiqhubekayo sekuthiwa yimpi ngakho soqathwa yimpi yeyikodi yimpi yemizwe nithi yabo sekuyimpi ke eqhubekayo leyo now kwakunegama lezizolo lethi ungayijaha impi yabulala ngoba lo iqalile ugcine ngayilo eliwa abanye ungajahi and yasala futhi akukhona ukuthi uzothweni mase uhambile ngoba umonakalo usuku usumningi izoqala manje iphinde ivuke naseyinganeni iphinde ivuke naseyinganeni zeyingane ake ngikubuza nje mfowethu ngihleli nawe siyazwana siyehla senyuka kumnandi bese ngizothola ukuthi ubaba wakho uyena owasoconga ubaba wena wenze lutho uyabona awenze lutho wena kodwa sengizothola namhlanje sizwana ukuthi ubaba wakho wabulala ubaba wakho wena ngiyakubona ukhula nobaba wakho uyayisa esikoleni wenzani mina ngiyazabalaza ngiyazana Shuthi funa manje mina ngenze njani yabona sekumele alimaze wena kusho phela naye manje ngokwesizulu sekuvuka into ethi umhlwenga usulimaza umfowenu engenze lutho kunabantu ababephila bathi sitha sikababe esaba vele phela kunjalo kwabaningi kodwa ngiyaphika mina izimpi zobaba zayilingana nabo ngesikhathi sabo bazi futhi ukuthi babangani ngoba ngiye ngithi mina umuntu mephila
akayibhalela umlando wakhe. Angikwazi ukubhala umlando kababa. Kuphela ufuna nguhloniphe umlando kababa. Uma ukuthi ubaba wathi abantu bakwalapha bangangeni la ekhaya, ngeke ngiye mina bese ngithi abangene. Ngizoyithulela nje, ngizozenzela okwami. Uma impilo lokho iqhubeka kuze kukhomba ukuthi hawo, ingane zalapha ekhaya nezalapha seziyazwana, angikwazi ukuyihlalisa phansi bese ngitshela ukuthi ningayi lapha ngoba umkhulu wenu wathi akabathandi laba bantu. Cha. Owakhe lo mlando. Funeka wena uze nento entsha wena. Engani kwaZulu bekuthi makunenkinga yezimpi. Uthole ukuthi kunempi yakwamthethwa mhlasimbe nempi yasemacekane. Bese bukusana lamakhosi ukuthi lempi singayinqoba kanjani. Bese kubuka isidingo salempi ukuthi ayikho isidingo salempi kodwa inkinga abantu noma bekhuza abasakhuzeki. Angithi abantu sebelwela ukuthini ubani wabulala isihlobo sami bani wabulala isihlobo sami. Bese kuvele amakhosi bekunabantu okuthiwa ama-advisor kamakhosi. Bese kuthiwa nkosi mhlawumbe khona nenkosi yamthetho khuluma nenkosi yasemacekane ikuganisele. Igode engazwani kuthathwa intombi yangala iganiswe ngala. Angijabo? Kwakhe ubuhlobo. Kwakhe ubuhlobo. Ngesikhathi kwakhe ubuhlobo isitha sesiphenduka umndeni. Yabona. Now awusakwazi ke ukuhlasela umuntu ekhaya. Ngoba uhlelwe queen uhlelwe ekhaya. Yeah. Ayikho into ehlonishwa njengosibali. So bekunendledlana thizeni ekuqaleni ebekade bekwazi ukuthi benqamle ngayo ini ukucabana kwabantu. Yeah. Now sibiyele esihlokweni. Umuntu wesilisa noma umfana noma insizwa. Sengiyibalile izinto edlula ngaphansi kwazo ngisho sedlulile emhlabeni mephakamisa isandla noma ebulele umuntu wesifazane. Ya ngoba iyona phela inkinga vele esibhekene nayo kakhulu leyo manje. Nanokuthi vele abantu besilisa kahlahlele igama elithi indoda. Uyalibona uma uzolibheka leli gama. Ilona gama engeke ngilibone mina sengazothi sivele sikhulume nje ngalo noma kanjani yabona. Baningi abantu uzomuzwa ukuthi mina ngiyindoda mina yabona ngiyindoda mina. Kodwa manje uma ulibheka iziphi izigaba umuntu wesilisa noma ngithi umfana okumele adlule kuzona ukuze ukuthi usengakazi manje ukuthi abizwe ngendoda. Okay. Uma umfana ezalwa uba umfana engene esigabeni sobhoxongwane engene esigabeni sobunsizwa mesuka lapho bese ba ubaba. Angijayeza so ubaba ekhaya. From ekube nobaba ekhaya use umkhulu. From ekube nomkhulu useyiqhegu. Uyabo? Zonke lezi igaba edlula umuntu wesilisa. Now ubudoda asikho isigaba ofika kusona thiwa usuyindoda. Angikuphinde lokho. Yini ukwenza umfana ibhoxongwane insizwa ubaba umkhulu iqhegu. Angithi uzule zonke lezi igaba ngibala ubudoda. Now yini ke ubudoda kanti ngifika nini esigabeni sobudoda? Ubudoda ufikiswa izenzo zempilo nangendlela wena ophendula ngayo impilo bese zikunika igama elithi indoda le. Uma ngicabangela umuzi wasekhaya ukuthi uyafa kufunakala ngithola umfazi ukuze uzovuka lo muzi ngoba umuzi uyafa mayengekho umfazi ekhaya kube nezingane evusa umuzi. Wenze ubudoda ukuthi uma wakho usekhulile umzamela umalokazana azokwazi ukuthi phela manje ambambele amabhodo. Wenze ubudoda uhanje lo uma wakho bese uyamfihla bese ubamba umuzi uhanje lo baba wakho umfihla ubamba umuzi. Uzwa utshelwa abanumzana ukuthi lento yenzile mfana wami usuyindoda ke manje. Sekumele ubumele ubudoda bakho. Ngoba ngelinye ilanga sophinde sikhulume futhi ngomuntu sengeke ngizwe nje manje uze umuntu eseganiwe bese ethi hey thina abanumzana phela esiganiwe. Awuvela uganwe nje bese uba umnumzana.
Kufanele kube nezinto futhi ozophinde uthi ukudlula kuzona. Ayengenza sibonele futhi sifanayo naleso. Akathi umakoti eganwa. Ebeba umama la ekhaya. So, qale umakoti kunomehluko. Ufika gana umakoti. Abe umakoti ngoba uyakotiza. Kuzothi makufika uba umkhulu wala ekhaya amenzele iti, yenzele ugogo iti. Nokungena umuntu la endlini emenzele iti. Uyakotiza kusane izindlu asayizilayo angangeni kuzona. Uma uthi ufuna ngene esibayeni kusanento ethile ethathwayo kumele ungena ngayo esibayeni akayiphoseki nje esibayeni. Usawumakoti useyimusha usamanzi. Aqale kazala izingane lapha ekhaya. Bese kuthiwa umama kabani. Kusengeneke manje esigabeni sokuba umama. Akathi njengenangane ngenalutho nje. Cha. Umakoti. Uyabo. Ingakho ngisho umakoti uma kade ngena inhlanhla ukuthola abantwana bese kuba umsebenzi wendoda ukuzama ukuthola omunye umakoti bese ethatha ingane eyifaka esiswini sika makoti omdala enzela ukuthi khona ezokwazi ukuthola isigaba sika mama. Hayi ngalendlela esekwenziwa ngayo manje ngoba uma uzobheka phela isikhathi samanje ayisekho vele leyanto yokuhloniphana nani umuntu uma ukunje useyabona ukuthi awusenayo lento kade ethi uyayifuna usebona ukuthi angavele enze noma kanjani yabo thothi lo muntu ubekhiphile nje waphela nazo lezi ezinye izimo esizibonayo lezo uthola ukuthi umuntu wesilisa kade semthathile unkosikazi mayisefike sethotha unkosikazi akakwazi samlethele lezo izingane usenza noma kanjani ke manje akusekho ukuhlonipha akusekho usiyadlobolonda nje ukuthi nje ngoba nje uyena ophethe lana uyena futhi obenzele lento and leyo nto le iyawubulala futhi umndeni. Okay, ake si buke kabili. Umuganwa inhloso yakho yokuganwa yini? Cha phela kusokuthi ukushuthini ukukhulisa ikhaya. Ngiyabona. So ukuze ukhulisa ikhaya ufuna kube nani? Ufuna kube nezingane. Angetshe. Ukuze lezo ngane zizokwazi ukuthi ikhulise lento yalapha ekhaya. Laba abafundileke baye bathi you are passing a relay baton of legacy. So lokho kusebenzele kanzima funakala izingane zakho zikuthathe iqhubeke nakho. Angithi inhloso kuseyileyo. So ukuze kube nezingane ufuna kube nomfazi. Ukuze indoda izokwazi ukusebenza kanzima ufuna ibe nomsizi okumfazi. Ngeke kunzima uyabuya umsebenzini fuqale phansi ugeza amabhodo njengendoda. Uyabo. Kodwa umuntu wesifazane uyawazi ubuye emsebenzini ageza amabhodo akwenzela ukudla. That by nature. Uyabona. You understand? So that is why ke bese bangathi kuba nalento ka 50-50 but sobuye sibuye ngolunye usuku as much as umuntu wesilisa nowesifazane bengeke beze belingane ngokwempilo. Lokho siyakuthanda noma singachama ngisho simile sonke ngeke sikwazi. Ngeke sikwazi. No uNkulunkulu kahlahle phela lokho uNkulunkulu ubeke ngaleyo ndlela imvelo nje. Ngokwemvelo kaNkulunkulu. Kuzona zonke futhi ilwane nothi lesesilwane siwumuntu kuphela. Exactly. So isithi into yami amadoda uma ethatha abafazi inhloso yakho sekuyini? Ziningi inhloso zethu singamadoda. Mina yami inhloso ukuthatha umfazi. Mawuthi ngisafuna ukuvusa umuzi ngizala izingane. Okusho ukuthi mangibe nebhadi ngathola umuntu lo ongayithola izingane. Sekumele ngikhulume naye ngimtshele ngithi njengoba wawazi inhloso yami ukuvusa umuzi izala umuzi. Into engizoyenza ngizothatha omunye umfazi. Ngiqhubeke ngizala izingane. Nginwebe igceke lapha ekhaya. Bese ngithatha ingane eyodwa ngifake ngaphansi kwesisu sakho. Ukuze nawe uzokwazi ukuthi emndenini ulithole igama elithile. Angijangizwa. Now sesiphila kabi ke manje sesiphila esikhathini la ethi khona thiwa indoda ukuze ithathe umfazi wesibili ayihambi yocela komdala. Inkanti kahlahle bengasiyona indlela vele bekwenziwa ngayo vele leyo even before. Okay, ake ngibuza nje mfowethu. Kuyenzeka wena ukuthi ucele kumfazi oganile la ekhaya okuvusa omunye umuzi
umuthi kuyenzeka lo oganile ukuqala wacela kubani ukugana you understand yabona so njobe efike ezogana lapha ekhaya unkosikazi wakho uyabo so yena ungaphansi kwakho kodwa mawenza izinto like afuna uzenze ngokubonisana naye abantu bese bephambanisa ukubonisana nokucela ngeke sengibuke manje nasey'nkundleni zokuxhumana nako TV kunendoda ethiwa nje inesithembu ithi yocela komunye umfazi icela ukuthatha omunye umfazi musana ukudukusa abantu abamnyama lento ibangi enga between abantu besifazane begcina abantu besifazane bezondana azi ukuthi yena akathathanga ngoba umabani wanqaba noma sengimthatha ngenkani kubani kade enqaba angithi uyabona ukuthi lento iqhatha nje izwe umuntu wesifazane by nature unomona uyakuthanda noma ukuthandi lokho mina ke iqiniso ofuna ngithi ngamalethi why cha lo bhuda umuntu wesifazane unomona ngento yakhe hayi kakhulu futhi kakhulu phela uyabona nabo ukuthi nabo sekukuningi balimazana nabo manje bayathakathana ngaphandle kwalokho bafu imvelo musuyibuka ngezinto ezenzekalayo manje bekuyinto ebikhona kudala kuyimvelo ukuthi umuntu wesifazane emuthi uzothatha omunye umuntu wesifazane akulwisa uyazi ngani ngokwakhe ithi into okusho ukuthi akasezonginaka usezonaka lo ya phela iba njalo vele so ke bese kufundiswa amadoda akhe lawa athatha isithembu ukuthi yini inhloso yesithembu yini okumele uyenze musa sithenjini yiphi indlela esilindele ukuthi wena uyiphathe ngayo uma usunesithembu abafowethu abaningi isithembu sebesithathisa ukuthi banemali nje yeah vele sekukodwa nawo sekushiwo njalo vele sekuvele kuthiwa unayo imali usufuna isithembu uyazi mfowethu ngikwenza isibonelo isithembu sakho unemali ungaphila naso kodwa singabe healthy ngenxa ukuthi wena uyindoda awudodisiwe ukuba nolimo isithembu sifuna indoda enobudoda uma indoda enolimo olulula awulunge sithenjini ngoba ugcina ugxeka umabani umgceka kumabani ugcina uthi muxabene nomabani uhambe kumabani so uyaxokiza kahle kahle lapha indoda enesithembu akumele ihlale nomfazi kumele ihlale yodwa yeah ingabiza noma imupho ithi akavakasha lapha elawini lakhe njengoba nje sesisebenza kanje uhlala wedwa that is why bethu nayo unemali basobe short uzokwazi nokumela lezi zinto ezishoyo nginomuzi eDevon elokhuzanene eDurban North nginomuzi mhlasimbe eSunning so nami nginendlu yami kuphi ngokwamanje kodwa ekuqaleni bekulula ngoba bekuhlalwa ndawonye ekhaya ikhaya lilodwa indlu kaMabani noma umuzi kaMabani lapha phesheya umuzi kaMabani lapha phesheya indoda inelawulayo ngoba indlu lenkulu esuke siyakha nje emakhaya suke siyakhela umfazi nezingane suke ingakhelwa vele into eningi uyothi kuhlala umfazi nezingane akuwona umuzi loyo indlu yomfazi noma umakoti nezingane into esizokwenza umuzi ilezi zindlu ezingaphandle uround wakagogo uround wabantu abadala uguqa kakhokho noma kamkhulu lezo zinto seyikhandani ke umuzi le ndlu kade yakhela umfazi wakho nezingane indlu nje izinto ezakho umuzi ilezi zindlu engaphandle ngivalayo now uma ke wena uzovela usuke uthi ufuna isithembu okokuqala omunye kuyenzeka ukuthi isithembu siwubizo kuyena uma siwubizo kuyena uzobatshela laba bantu abamupha isithembu ukuthi impilo namhlanje idinga imali uzobona ukuthi inhlanhla yemali kuyena izozenzakalela bese sigcina kodwa kuzoqala kube nezimpawu ezivezayo ukuthi siyadingeka ngoba phela manje sekubuye qanjwe nanamangani manje inkabi seyivele ezinye uzizwe sezithi hey ngeke ikhehla lithi liyasifuna but umuntu uyamazi ukuthi akekho umandla ngisho nakangaka osikweni yabona okay kulungile usithathe awukho mandla ayingithi nje into vele wayisukeleka nje uqamba amanga akhobizo kulona ayikho futhi nento ekuphoqayo yabo uyasuka wenzani uthatha isithembu
akazange uzohlale phansi ngisho nobaba abanezithembu bakufundisa ukuthi esithenjini wenza kanjani. Uyabona nje mina ngikutshela amadoda amaningi ayibulele amadoda nomfazi ngabani Oyish yini ukhanda stress noma lapha ungamanungu Luyise noma wenzani cha yini esukuyenza ukuthi kube njalo yini ukhanda stress amadoda amaningi ayibulele lamadoda anabafazi ngawani uyabona bazokhala uma sebezo lokho kuthiwa awu shuthi sithi abantu abathatha izithembu kanti hayi ukuthi sithi abantu abathatha izithembu but umuntu akenze cha mina ngicela ukume enkulumeni yami angifuni ukubamba xambili uma unamandla nobizo lokuthatha isithembu sithatha uma kungelona ubizo kodwa ubona umuzi wakini ufa sithatha ngishiso yini lokho uzothatha wena wedwa umfana kini uzalwa namantombazana uthi uyagana vele ugana umuntu wesifazane ongena inhlanhla yezingane uzovuka kanjani lo muzi noma uyifunela 1 futhi uyifunela 2 ngoba phela okunye futhi nakho lokho sokunjalo abantu besimama manje sebevele bayithathela imjovo bayithathela yonke into ulokhu uthi wena hayi uthi kanti yana usifunela 1 noma usifunela 2 manje uzovuka kanjani umuzi wakini yabo uthola ukuthi namhla sembu nengane eyodwa noma embili zamantombazana uthi uyakhuluma naye mama kumele phela ngikwazi ukuthi silokhu sizamile sithola ingane nomfana noma zabafana ezo2 ngoba nakhona sikwazi ukuba noqhwashe engane yodwa uNkulunkulu meyikhumbula yabona shuthi kuzobonakala kuzovalwa ngehlahla lapha bese ke kuyakuphoqa ukuthi wena ufuna ukukhuluma nabakini ucele siyacela isithembu sicela afuna ukuthi usicele emsamo siyacela uhambe usicele ucela bekubonise ukwazi uthola umunye unkosikazi uzokwazi ukunweba igceke ngoba isimo asivumi umakoti sesizame ngazo zonke indlela izingane ayihlale noma kuhlala amantombazana sesiyabona ukuthi noma sengiyabona ukuthi njengomuntu konibhekela igceke ngicela ukuthi ke amehlo ke ngiwavule futhi ningipheke inhlanhla ukuthi ngiwavulele ngakhona siyacela isithembu ukuze uma lo nkosikazi usuzocela nezinkomo cha ninabo bantu sekhona ke umuntu esengimbonile sengicela ukuthatha izinkomo zenu ngihambe ngiyokokhelwa umlilo uyabo so uma usubuya ke nalo nkosikazi usumakhela lapho umakhela khona kufunakala nawe umtshela inhloso yokumthatha njengoba ewumfazi wesibili ukuthi cha ke mama nginayo unkosikazi ekhaya ngifuna ukuganwa okwesibili inhloso yami sinomakoti ukuthi nginwebe igceke kodwa ke ngicela wazi ukuthi ingane yethu yokuqala ngizoyithatha ngiyoyifaka esweni sika makoti omdala ngoba asibanga nayo inhlanhla yokuthola abantwana akube into eyixoxa kungakenzeki lutho ungafiki ushele ngamanga usuyajika umuntu usuzomtshela ukuthi uzomfaka esithenjini senijole mhlawumbe unyaka njengoba uyasuka lo muntu usiyasinqaphaza isithembu uyazi ukuthi abanye omama bayakwazi ukuxosha inhlanhla yasekhaya ngokulwisa indoda ithi indoda mama ngizothatha omunye unkosikazi nginwebe igceke ngalezi izathu engikubekela zona engicela ukuthi uyihloniphe athi umama hayi la kwami ngeke uyibona lento yenzeka la kwami uyabona ke hayi la kwami akomfazi wangena la uma ufuna ukwenza lama isimba yakho ufuna ukwenza lo ntombi yakho hambana emahotela hayi la kwami shothi siyakuchithisa manje esikhundleni sokuthi ugano mana ngithe mina ekuqaleni uma unendlu kankosikazi nezingane indlu leyo angithi ngase ngathi kunendlu yakwakhokho kunendlu yakwamkhulu kunendlu yakwagogo izindlu zabantu abadala ngesikhathi ethi lo nkosikazi hayi la kwami usho la ekhaya kunalezi zindlu uqonda ukuthini shothi vule enye indlu cha uyena indoda eish uyena inhloko ngoma usene kwakhe la kwakho wena awusho ukuthi kwami la uthi wena umuzi kababa yena uthi kukwakhe eish yabona ke abanikazi balomuzi bese bethi hawu
ingane yethu iyafika ikhuluma nathi iyacela ifuna ukwenza izinto ezifanelekile ngoba phela lo muzi uzofa ibukela ikusasa uthi lo muntu wesifazane hayi la kwayo sho ukuthi thina siphethwe uye kwakhe la yabona inkinga ke le akasaboni unkosikazi ukuthi useyizenzela amazinyo abushelelezi usengashelela ilaba abantu othi udlule emhlabeni before isikhathi sakhe uvulelwe amathonga kubo amdedela ukuthi ahambe ukuze lengane izokwazi ukuqhubeka isivusele lo muzi phela abantu asebelele bayizithutha ukuthatha umuntu bona bemlethe nganeno akufani njengokufa uthi thina siyakhala kubhlungu bona kuyinto ngemimoya okuyinto efanelekile ukuthi bayenze uma bebona into engenzeki impela ingakho ubezobanye abantu bethi karma is real uma wenza into ebhlungu omunye umuntu eyibiyela izokoza ungathi akathwe umuntu ungenzeke lutho ubuye usuthi hayi ngiyangizonda bangizonda ethi nginemali nakho ke uyabo so lithi ke lami amadoda wafunda ukumela ubudoda ufica ingane zamantombazane noma osisi bethu bengene ezithenjini baphinde bephuma ingenxa ukuthi izithembu zithathwa abafana ufuna uyiphinde lenkulumo ngicela amadoda amela ubudoda osisi bethu bangena ezithenjini ingenxa ukuthi izithembu zithathwa abafana abangakafiki esigabeni sobudoda noma sobunsizwa base bedodiswa ngokuthatha isithembu uthi umuntu enginesithembu mina ngeke ukuthi angisiyindoda kusho ukuthi isithembu akuyona into ekwenza indoda naso isithembu kuba indoda asuba naso ayengoza lesibonelo ubhuti manje ayidlalela ilotho ayitholela u5 million athatha umakoti kana kuphela u3 months abona ngazuthi umakoti baphila ngokuxabana bese ethi hayi ngenze imxosho ngoba ngithenga umuzi la eAdam uthatha umfazi uyasibona sasithemba ukuthi thathiswa yini imali iyasinda ufuna ukuthi idliwe abantu abaningi usithathiswa ukuthi ufuna yena ncengwe khona amadoda ukuphila kwawo afuna amakhosikazi wabo aphile ngokubancethezela ukuhlonipha umuntu nokuncethezela umuntu into ezimbili bafuna ukuphila ngokuncengwa nomethetha la ekhaya uyancikisela angavala nanemali ukuthi ngiyanondla phela la cha kufana nendoda mithi iyathetha nje ekhaya izothi ngithenga ukudla ngile ekhaya ngithenga yonke one usukathatha umfazi 2 wamzalisa ingane 3 uzumbalisela ukuthi uthenga ufuna ukuthenga ubani ukudla wena Chithi ufuna kuthenga oyena kodwa futhi ufuna iBhayibheli lithi uyohlukana nomngakho nami njalo nomzali wakho nawe uhlukane nomzali wakho nibe nyamanye kodwa wena indoda uyoba inhloko yalelo khaya inhloko ke why kwathiwa inhloko ngoba inhloko ibona la umzimba ongaboni khona umsebenzi wendoda ukuthi ihlale phansi ibuke ukuthi okay fine njengoba siphila kanje liyaphila lekhaya ingakho indoda izithi we mama sengithola indawo ngala ufuna siyokwakha khona ifuna nibaleke la phakathi kwemizi yakini ngoba uyabona futhi kuyathakatha uyabo we mama yazi njengoba sihlezi la lo 2 room uyabona ukuthi sizele ingane ezo4 manje sengithola indawo ethe xaxa kuzo indoda ihlezi ibuka phambili yabo unebhadi ke umuntu osifazana ovela uthandana nomuntu nje oyiwundlu iwundlu phela libamba lokhu okubuye noyise lidle khona lale phansi akacabanga nje lo ukuthi hayibo phela nami ngizoqhubeka angithi ubona ukuthi umfana avuke kusena uma esitolo sebebaningi uyamfica uma esitolo athenga iluzi uma ufika nozothenga ethi kusembe dawushiya u2 phela sithi ukubamba iluzi umuntu uyangena wena kunomsebenzi kini noma kunani uzothenga into oyithenga esitolo mhlawumbe iphuzu ekhaya uma ungena athi awushiya ubhiya phela ifitha ushiya ubhiya nomodo ukuthi kubhlungu ngoba manje lezo zinto uyazi ukuthi izona abafana manje asebekhula becabanga ukuthi simenza indoda yabo umuntu mayikwaqala nje wabhema useyabhonga makwaqala waphuza usenokugologoloza ekhaya waqala waneintombi waqonywa left and right walala ngapha nalapha usebona ukuthi hey mina phela sengiyindoda asilungiseke le asingabheki ingane asibheke umelusi
kodwa sibe sukhanda nomqondo wengane uthi iphathiswe kwengane asibhekeni umelusi uma ethi ubaba noma umama lalela ke mfana wami uyabona ngoba ngathi usuyindoda la ekhaya kungenwa after 7 noma after 6 musu uyibona ukuthi usuyindoda phuma ukwakho muzi ingakho amadoda ayihlala abuka ukuthi ingane idalwe ingane injengelulwane ingane emikhule nogogo lokhu ibona wonke umuntu ethi ma nayithi ma iyozifundisa wona yena wakho nangima ingane njalo mifika phambili kuphilwa leyo mpilo naye siyafika umshungo wezinye ingane siyadla ingakho ingane mivakashe endaweni egcwele ingane ibuyela ekhaya idli siyaphumisha kwezinye ingane ukudala kwayo wena ufune kuyelusa now lezi ingane zenza kanje na indaba ingoba imizi ayisenamthetho amadoda awasabumela ubudoda emakhaya ingakho kwesozala ingane bengathi amachwane einyoka ngoba thina njengamadoda noma thina njengeinsizwa sihamba silala noma ikuphi sishiya ingane ya ngoba kade uyichaza nje kushiya itephu khona uthi nje esayibhotongane abe kodwa eseqala senengane kuyenzeka kube ibhocongwane uthi uyadlala nontanga yini ukuphuma ingane kodwa uzothi musungena esigabeni sakho somtsizwa usufundisa idalela ke ndoda emtsizweni awuzalisa ingane zabantu ishiye kanjalo emtsizweni kuyahlonipha umuzi wenye indoda uyahlonishwa bese kuyabuya kwenti ebhocongane kwami ngathi ngiyadlala kwaphuma indoda ingane njoba usutohoza ke ndoda umsebenzi wakho oqala ukuyogcina amacala akho usubiyele emuva ke usiyohlawula lo yamuzi uhlenge le yangane ukhulume noma wayo shit mfowethu nami ngangisemncane kwenzeka lelo phutha ngicela ukuthi yabo sibuyisane ekukhulumeni phe kwengane hayi ukuthi sibuyisane mhlawumbe ekuthandaneni abanye ukuthi babethandana ngempela babuyisane ngempela ke abantu bengabuyisani kodwa phe kwengane babuyisana bakwazi ukuthi ingane emikise ikubo iyogcina into zakubo enye ihlale khona futhi ilokho ibuye izovakasha ekhaya komama mawukuthi seyikhishiwe inkomo zokuyihlenga now usuwenza ini usuwenza ubudoda ngoba yini usufundisiwe ingane ekhulele ekhaya konina izobamba imithetho yasekhaya konina ithi mesindala usuthi wena uyayithatha ufuna ukuyibuyisa la lengane isindala uqala phansi uzoyishayela imithetho emisha sekuyayigqilaza ngeke isangena vele ngalendlela bekumele ingene ngayo lemithetho le ekhaya konina ubani ufike ethathele iplate angene ekamereni lambodla ukuthi ulubuyise ekseni noma ulubuyisa manje kukuyena ayiconnectele iWi-Fi angene ekamereni lakhe afaka ama headset ayilalela kuno aunt osizayo ebuye izobeka isitsha kusenku aunt enza la ekhaya kwenziwa makudliwa sonke sihlala la siyadla siqede sibeke izitsha la usisipedi basiwashela izitsha hayi bafethu sobonana makuzodliwa kuyathulwa kukhuleka baba busisa lokudla esizokudla nezandla ezikwenzileyo ayizazi kodwa kuba ikhule ngayo ngabe yazazi mina nje ngikhule ekhaya makuzodliwa ukudla bekukhulekela nami ngithi mangihleli nje kwami ngisusuhleli wedwa uyimpohla khona lokho ukukhuleka yabo lokho ukukhuleka ngathi uyadlula ngathi uyagijima uthi inkosi sikudla yabo lokuthi uthi uthatha ispoon sithi sifika ekudleni usuqedile yabo lo mkhulu uthi inkosi sikudla sikudla amen ubuhlalu lo muntu ebengakhuleki uyabo ubudlula ukuthi hayi angithi lobubuntu obakhiwa ngaphakathi kuwena busakhona busabusa kuwena ngoba into ofakwe vele umncane ubugebengu webhuti sikhule bukhona kodwa uyabona ubugebengu obunobuntu angithi ngiyezwa ufika ngisho uzontshontshe ekhaya uthatha abantu bakhombe ngesibhamu bafaka ekamereni bakhiyela uthatha lento ozoyithatha uphumbaleke awufiki udlwengule yabona ukhomba umuntu ngomese uthatha ifoni usumgwazelana ubugebengu sikhula amasele inkomo ekhona amasele imbuzi ekhona but abengangeni ngalendlela sengena ngayo manje sekuvele kuthiwa bafika cha angithi umuzi ubuhlonishwa bekuphuma ngishisala ngasethi hayi bona kuphuma nibaleke kodwa uzothi ugogethi nana afaka isibhamu so sekubugebengu obungenabo ubuntu so thina sizama ukubuyisela ubuntu kubantu uma kumuntu enobuntu umbona ngisho engawundlavini
Methu umuntu buti bengisacela ungikhangeza ngafa indlala. Lokhu kusila kaze ngidle. Bengizolanda ukuthi lapha mhlawumbe amaphilisi esitolo eclinic kade besibambisa iqueue. Ubona ukuthi isihongo umzothu usukaphi? Hayi ngisuka le. Bona sekhipha noma 200 siyamnikeza. Thengudla lapha. Bona ngisho ehomfa kodwa ubuntu buyambusa ngaphakathi. No, funa ke thina sikhande ubuntu kubantu. Ngoba yibo kahlahle kusho ukuthi obuzokwazi ukuthi bulungise lo mhlaba esikona ngoba ayibisekho manje yabo mawubhena ngendlela izinto esezenzeka ngayo ubuntu ayibisekho kubantu. Inkinga ke bafo silahlekelwe ubuntu kubantu. Umuntu mekwabiyelwe ubuntu uyakwazi ukuyiphathisa komuntu. Uyabona umhlaba nje obungaka. Thina sihluke ilwaneni ngento eyodwa. Ubuntu. Phela. Uyabona uzubona ukuthi izilwane ziphilela kamnandi zifree zidla lapha neziphuza amanzi ziphilela kamnandi. Masibone isinye sesimame nesinye siyagibela ukuthi kunini kusekuseni noma ngintambama siyagibela asinasikhathi. Thina uNkulunkulu wasesipha ubuntu bokuthi ke kunezinto esingazenzeli phambi kwabantu kufunakala siyifihle sisenze eceleni. Now isithi into uma unobuntu inhlonipho izoyikhandekela yona. Ukwazisa umuntu oseceleni uzoyikhandekela khona. Ukulalela umutshelo uzoyikhandekela khona. Uma uyinto sekungeyone yakho ukwamukela kuzozekela khona. Webhuti ngathi ukwazi ukwamukela ushonelwe uma wakho. Wamukele ngavumi. Khuluma ngoma wakho. Umuntu wakwashonelwa uma wakhe esehlakaniphile uyayazi pain ukuthi njani. Yabo. Kunomehluko nokushonelwa ubaba. Yabo. Baba simbona ngeweekend hleze ngeke uyaphuma ebuyidakelo nange weekend. Simbona ngesonto kancane saze emhlanganweni weyinsizwa lapha naphansi kwesihlahla. So ubaba nje ubaba wethu kodwa nje umuntu nje ehleze yabo. Umama siyahlala naye yini mntanami athi awuphathekile nje akwenzele ukudla uyangena uzangena ingane zami makahake uphuma uhamba ubiyele emsebenzini uhambe kanjani Nkosi yami athi ngilalela eredweni ngizothiwa ngasenye imoto kanjani ubonisa lokwazi Nkosi yami sesingenwe na ukuguga le ngozi okukhulunywa ngayo ingala eMtuba mina ngibheke eThekwini uyabo kodwa ngenxa usizwe nje kwa red flag nengozi umntanami Nkosi yami emgwaqeni so ke umzali khona lento onokuxhumana naye ngenkaba. Ingakho kuyekuthiwa umzali uma ehanjelwe ingane uvuka lento ekuthiwa umsiko eyamenza mhlazana ingane yakhe izofika. Uma ungahlala nomama bashonelwe izingane bayakutshela ukuthi kwenzakalani ehlukile mhlazana ingane yakhe izoshona ngalolu suku. Khona into ehlukile eyenzakalayo. Shuthi yayisimtshela ngoba phela vele labantu I feel like ukuthi bona ba connected more kunathi kwi nature. Akufani thina siyakwazi ukuthi into singayisenzi. Ngithi mina asibuyiseni lokho ngoba masithi bona ba connected more thina siyisenzi. Aware ukuthi ingane zanamhlanje zoba umama bakusasa. So shonke kuzokwenzakalana. Asifuni ayibanjwe isemaphupho. Ngoba nakho phela ukufika kwemali nakhona kwi-family structure kuyishintshile ezinye izinto yabo ukufika kwemali ngoba manje imali uma uyibheka isiqale yasenza kwanezinto esitshela ukuthi okay lo ngoba uyena onemali shothi uyena kumele kuziwe ngaye kakhulu lona ngoba unemali engazuthi ngaphansi kwalo ikushuthi lona asikwazi ukuthi singayizwa kakhulu into ngoba ngisho ingane ziyamazi ukuthi umuntu osipha imali eningi kakhulu kunomunye ukuthi hayi yidlo. So nanga umuntu ekumele simhloniphe eqala singakamfiki kuloyo uma ithelwa akwenzeki akwenzeki lutho. Okay. Nabo kubungozi balento. Oqala nje ukuthi imali ifika yahlakaza amakhaya. Excuse me iqiniso lelimsulu. Kodwa awahlakazwanga kakhulu imali. Yebo unawo umthelela. Ahlakazwe ukuphelelwa ubuntu kithine emndenini.
asazisani emndenini uyazi ukuthi njengamanje wena makuvalwe izikole kumele ngabe ucela izingane kamfowenu tazizi kwakho but ngesizathu sokuthi wena awazisani nomfowethu awumazisi njengomfowenu ukuthi umfowethu lo amathumba akhe amathumba ami awumazisi umfowenu awumazisi udadewenu izingane kumele zithi ziyovakasha komalume kusho ingane kadadewenu kumele zithi ingane ziyovakasha baba omncane zikhule imazi baba omncane zimazi umamdala imazi umamncane kumndeni nje ophelele zifike igcwale la edaningi kuhlehliswa sofa kubekwe ipontshi kulalo kaze kulelwe endlini aka round abafana balele ngale amantombazana balele ngale kugcwale kuphithizela umndeni ubemkhulu uwahlabele ngisho iskapu ubezobebuza bethi baba siyanini futhi kwababa omncane wena sana zivalela uDisemba kusuke ezami zize kuwe kade kufike zakho ngoJune kukhuphuke ezami ngoDisemba ziyamazisa ubaba omdala mhlambe siba u4 siba u5 abafowethu siqoqana zonke kubaba omdala zonke kusisi zonke kubani mhlambe siyayiphathisa ama 1000 ukuthi usekwabiza phela manje uyo-eda lapha ezintweni zezinkwa nanana uyabo ukuze na ungagcilazeki hayi manje sothi umuntu uyayisenda kuthiwe uyisende nemali sekusho njalo phela manje kuthiwe uma uyiletha leyo ngane uyilethe nemali izodlala angithi phela ulahleka ubuntu lento engishoyo bhuti awukwazi ingane kamfowenu noma kadadewenu uthi ayize nemali engathi izobhukhe ehotela kusehotela lapho kuthiwa ungeni khona imali ingekho ekhaya ungena ngisho bethu umaniki kunjani ake ngibuzeke shuthi mhlazana wahamba emhlabeni kwangasala mali Shuthi ingane zakho zophenduka ningasithebeni uyabona kuba njalo vele uma uzobheka vele iyo lento phela yenza ukuthi kube njena njengamanje ngoba sekuba njalo manje yabo uma uzobheka izothathelwa phezulu makuthiwa okay khona amafa ekwaziwa ukuthi okay kuzosala imali engake kuthiwa yethathelwe phezulu but uma ukuthi nje kuthiwa ushiya ngalutho sekuba njalo manje yabo manje iphelile ngempela le nto le ngoba ngisho nazi izingane sezize ziganga kanjena nje asahloniphi kanjena and isekukhulwa kungaziyo ukuthi kiwaphi ngoba phela kuyenzeka ukuthi uthi vele enhlaphena kubaba ke awubanga nayo ke chance yokuthi akukhulise kodwa manje futhi ubekhona mhlawumbe ubaba omdala noma ubaba omncane bathi agcine naye sekungekho izinto asezoyifaka la kuwena just ukuthi akufundise nawe ukuthi ubudoda yini ngoba ngesinye isikhathi vele ubudoda kufuneka ufunde emadodeni ukuze sithi ubudoda ngempela hayi lento yamanje ukuthi ubudoda sekuye abantu besimama basitshela kakhulu even nana online ukuthi uba indoda ilokhu ubudoda awusafundi kakhulu manje emadodeni sekufundwa kakhulu kubantu besimama kanti manje umuntu angakufundisa kanjani into angakazi abe yiyona ake ngibuze bhuti kuyenzeka nofish ufundisa inyoni ukuthi ndizwa kanjani hayi kwenzeki kuyenzeka nangu ufish ufundisa inyoni ukuthi uma ufuna ukundiza ndize kanje yabo now ngubuzelani lo mbuzo wami ngubuzisa ukuthi njengoba sihamba sizala izingane sishiye kanjalo nonina labo mama mabefundisa lezi ingane ukuthi ziphathe kanjani njengamadoda sijike sixeka labo mama futhi kanti sithi abenze njani angithi thina sibazalisile sayishiya kanjalo ingane mase sebezama ke nabo bofuna imfundiso zobudoda bebuya beyifaka einganeni zabo bese sithi thina wazini ngobudoda wena ukuba uyazi ngobudoda yini ebizokubamba ukuthi uthatha ingane yakho uyiqoqo ifundise ubudoda yini ebizokubamba endaweni ukuthi kanye ngenyanga uqoqa ingane zabafana uhlale nazo phansi uyifundisa ukuthi abafana bayiphatha kanjani yini ekuhlula ukuthi endaweni uvula iclub yebhola uthathe lezi ingane ezincane uyikhiphe busy ngebhola khona izobalekelwa isikhathi sokuthi ziyoganga yini ekuhlula ukuthi wena musu unama senta angconywana ungene ukhanda icompetition ukuthi ubani uzothola ama marks angaka kulesi sikole ngiyadonate ngemali ukuthi next year uzokhokhelwa emzokwenzelwa ukuthi nami ukuze lezi ingane izohleza umqondo wakho ukuthi ngifuna ukuthola le nto liya ubudoda yibolo manje uma thina sihlobo ngabume njengezilwane akazuza inkunzi yenkomo kade iqeda ukugibela inkomazi iyoyibuza ukuthi ubambileni
hey ifike igibeli ishiye kanjalo ukuthi kuphuma ithole noma kuphuma iduna ayihlangene yabo so thina ngenxa ukuthi sinalethi ubuntu qoqa amathumba akho uwasondisele ngakuwe ukuze kusasa uzoba indoda ngoba ngivele nathi abantu besilisa sibonile nathi umhlaba yabo uma uzobheka inkinga eziningi ezikhona njengamanje phela angithi namhlanje siqondene nalokho njengoba ungizwa nje lo ngikhuluma ngendoda angifuni ukulahla umkhondo amadoda futhi okufuna ngikusho yipi camera ofuna ngiyiphi amadoda qoqani amathumbe enu ngoba mhlazane kufika umhla uphela uyongena ehlazweni umakoti wakho sekuqhamuka izingane ngaphandle seyilokho zithi nambe kubaba lo lento kulokhu kuthiwa madoda nyonyobani niyocinga izingane zenu ngenxa ukuthi umfazi akafuni ukuthi uyobona lezi zingane awuganiwe ushadelwe kusamele uganwe ukuze isizwe sakheke webhuti yabona masafuna ukwakha isizwe lasakhiwe ngeqiniso masifuna ukwakha isizwe ngokumasaja ngeke uzosakhe ya ngoba ngibonile na kwivideo lapha ukuthi khona nje okade ezincoma ethe mina sengiwaqedile amatshitshi ngithi hawu lo muntu wambona ukuthi uzayincoma ufuna ukufika avunywe ngezantsi ukuthi washiya futhi ngathi mina enkulumeni yami kunamadoda ndagcwele ngisho la ku TikTok angakaza alivula ijiji wathi inkulumo yami leyo shuthi abanye bayikhotha kabi abanye bayincoma ngayo ukuthi mina amatshitshi ngiyawavula khona bebesho njalo nje mina ngangiqonda ukuthi lento yokulala esikhathini samanje siyilula kakhulu amantombazana awasazongi ukuthi njengeinsizwa kuze kufike isikhathi la kuthiwa khona imbangi yami le khona into ebisho kanjalo njalo mfana imbangi yami ufuna le yangane noma useqonywe le yangane nami ngiyayithanda uyabo insizwa bezibanga intombi futhi ziyibange nje ngokuhle futhi ukuthi nje uma lensizwa lentombi le ikhomba ukuthi uyayithanda lensizwa lokho itshengisa ukuthi ifuna ukuyisa elawini ivele isuka intombi ishinge nenye insizwa le engazi ukuthi iyazi ukuthi inobuqotho inomtsizwa ishinge nayo futhi lengathi isiqhwaganyana intombazane vele enze njalo ivele ingene ngakulensizwa lengathi isiqhwaga iyayazi nalensizwa ukuthi mhlawumbe inentombi noma inengodu kodwa ivele ishinge ngakuyona ngeke wena bese ubuza ukuthi hey uba lo hamba naye lapho uzophendula kulensizwa uba nami sondela insizwa ukuze sikwazi sikhulumele into uyazi vele isiqhwaga sakabani siyahlalisa now uyazi ukukhandana ukukhanda ukuthi icacisa hayi ngobelala naye lo mfana ngokuthi thina njengabafana noma njengensizwa asisafundisekile sesivele sithi sifebe lezi sifebe kanjani ukulala namadoda amaningi ukufebe aselala lo muntu uyiqoqile uqome wena wangakubona ukubaleka kwakhe waqoma usibu wakubona ukubaleka kwakhe wakhipha inkomo wamgana febe lapho hayi lutho ngeke akwazi akubona febe akwazi ukubona konjalo ansuku uzomthuka nawe ufuna uxolisa inhliziyo ngoba phela manje yiyo vele inkinga sesibhekene na bayachaza abantu ukuthi why umuntu ebhedile na inkinga abantu besilisa manje sebeyakuthanda ukukhomba ngomunwe kwenye indawo ayisekho le nto ngoba uma ubheka kudala umuntu wesilisa into yabona ubekwazi ukuthi ngaso sonke isikhathi akwazi nayo ukuthi azijudge la kulento ukuthi nami ngibe wrong la nami ngaba wrong la yabo noma ukuthesa kwenzeka lokho nami bengibile wrong la but manje akusekho lokho manje usefuna nje ukukhomba lapho ukuthi lalela ke nsizwa sinenkinga yodwa sinenkinga yabafana abakhulumela safuthi sinenkinga yabafana abangakwazi ukuthula sinenkinga yabafana abaphikisana noma bangena kwinkulumo mpikiswano nomuntu wesimanga uthi uyaphaphama ekusuku ngo1 ngo12
ungena ku TikTok kuneqoqo labafana elihlezi elikhuluma nje ukuthi ubani le monto ayithengile iyisekeni noma ayilona isekeni. Ngikhuluma ngabafana mina. Bahle ubusuku bonke. Hey. Ngikho kulishela nangayibona ulibona ithoshi langalana kade ngibuka isibuko le moto i1.5 million i3 million funa kuliwe kubangwe lokho. Hey. Sinenkinga yabafana abakhulumela ukuthi wena ubone mina ngihamba nobani. Okusho ukuthi wena ngoba ungezwani nobani mina ngoba sengihamba nobani shuthi nami angisazwani nawe. Mhlazane nina nathelelana amanzi ngisalaphi mina. Phela usangani sokuwena umcabanisi phela ugcina usuqabana nawo wabelani mabethelana amanzi ngoba manje sekuzoba sengazi uthuthu ndibuyisha ngapha uyishaye ngapha. Angithi lahle kubudoda. Funa mina ngikutshele wena Dwebhudi. Yabo wena ngoba ungasazwani nobani. Mina umfowethu wena. Umfowethu loyana. Mhlazane wangona mina nami ngiyoqhela kuyena. Kodwa njengamanje angikwazi ukuqhela ngoba kunezinkulumo nini enibangayo. Ake nilungise lento yena angingeni kuyona mina. Naye umtshele ngendlela omtshela ngayo. Cha mfowethu asihambeni mawuthi awukho comfortable ukuthi sizoya la khona ngubani ongena singashintsha indawo. Yeah. Phelile. Sinenkinga yabafana bayiphathisa okwamantombazane. Ayibona futhi. Akhuluma umfana azashelwe yizwi, akhuluma umfana azabe namankemvu, akhuluma umfana azahefuzele. Bathukane ngeinhlamba, bathukanela ukuthi babanga enye into yako omunye umuzi. Hayi yakhe. Akanalutho njena. Okokuqala lokho. Okwesibili. Asilungise lokuqala. Umfana ufuna kwazi ukuba nesisoka sokukhuluma. Umfana ufuna athi qaphu makuphakathi kwabantu ahlehle. Izwakale futhi inkulumo yakhe. Umfana ufuna kalalalele ngaphambi kokuthi aphendule. Ngoba ufuna kame ephendula inkulumo yakhe laba bayile esikoleni bathi ibe inclusive. Ingaveli icheme ingaqondi ukuthi kahlahle kwenzakalani. Funa ikushiye ungenawo umbuzo. Uyabo? So ufuna ukwazi ukuba nesisoka sokusebenzisa amagama. Into yonakele kupediwe. Ufikile umuntu wabulala umuntu. Ufuna la siyokhuluma lapha. Hey bobhodi. Hey sizoyilahla ngecala. Selimbule ingubo langena. Lokho esingakukhuluma akulingani nesenzo. Nalokho esingakwenza akulingani nesenzo. Njoba umfowethu esehambile ahambe ngesandla somfowethu. Awekho amagama esingakwazi ukwakhipha. Besicela ukuzwa kobhudi ukuthi mhlasimpe ingane mayone kanje. Ingashawa kanjani ngoswazi. Kodwa besicela nishayiso wengane yasekhaya ngoba nengane yasekhaya kuyenzeka ukuthi iyadlala ngomkhonto ivele igwaza imbuzi ife. Akusho ukuthi nayo lo ngane efuneka ibula. Uyabo uyifake ecathulweni naseyinhlungwini zalaba baba. Awufiki uzothi kodwa naye bekhipha isibhame bezokwenza njani? Futhi bekumele kufe muphi? Uyabona ke. Uzophehla udlame. Uma uzazi ukuthi awunalo mhlasimba amava okukhuluma, ingakho ekuthiwa akusetshenziswa ubuhlakani ke manje. Ngoba sekanje asivele sithatha umuntu omdala owumama noma oyikhehla. Umuntu masifika lapha sofike simenze ibhaxa simhambise phambili size emva kwakhe. Ngeke belethuka ikhehla. Ngeke bemthuka ubaba. Uthola ukuthi ubaba uzomela indodana yakhe. Athi badabami ngebuhlungu. Lokho okwenzekile anginayo indlela ukuthi ngakubuyisa kanjani. Inja yodwa ibambela umniniyo. Ngizotshengisa ingane bengathunyiwe yimi. Ibiyenza ukudlebeleka nokuganga nokungcola. Angeke ngalawo mazwi kwakhande kudlame. Ngoba uyakhombisa ukuyisola. Nakho ke. Zithi ivungama insizwa. Umuzi ugogwa la ekhaya ethi ayi bata bami. Sengiyabuka ngamehla engqondo ukuthi njoba nizingane nani nihamba
ukubi nina enenze lento lo baba nje obela ubekuthiwa yimi oyokhala kulo yamuzi bengiyofisa ukuthi bengiphathe kanjani ngoba nani njoba nilana nje niphathe ibhamu ningenza noma yini noma inini kusasa kuze ukuthi angishabo ukukhuluma kuyayisolve inkinga serious now ngizama ukuthi ke izinsizwa ake ikwazi ukukhuluma ake ifunde ukukhuluma sidlule kade uthi manje khona umuntu owazi ukuthi yena uright ngoba nokuthi yena unemali nana uyazi le dala lonto yini le ndade ngisho ngithi mina yazisa abafweni uyazisanani njengabafweni abafweni kwekuyenzeka ukuthi abanye gcine kuba abafweni hayi begazi abafweni obathole ekukhuleni ngoba vele uhlezi uzobathola phela uhlezi uzobathola abafweni uma nikhonza yena nabafweni ufuna umfweni akwazi ukutshela ukuthi bafo yabona ngoba umakoti lo yabona nje banicabene nje njoba umbambile usephuthini kodwa ukutshela ukuthi uzozakwazi ukuhamba ngolesihlanu namhlanje lesibili mina bengizothi kugwema ukuye ekhaya uma imali unayo bukho okungcono uhlalele ehotel for 5 days noma hlala lapha eComfort indlu nansi noma yehluye emakhaya shawo moya ngoba uyakubona ukuthi uma ungaya lapha endlini ivuke lento senibabili uzoba ngicala phela insizwa omuhlezi nayo angithi uyibona la ngendlela ethela ngayo Steve uthi ayile manje hlezi uyayibona na uthi ayile hayi ifuna vele ukufika sabona endlini lapha ithi khwaxa Steve yabo bese nawe uyayixoxisa uyiphushela kanje idash uyibona ayithatha kwakuyithatha ifuna nje singene sinjalo uma ithatha ikhohlisa wena ithi nkentshe kancane nkentshe yabo just nje ukuthi ibonisile ukuthi yabo ngathi khona ekwenzayo ethi ubona khona la kiwa khona la ukukhulume naye lo muntu umbuzo aqhama esethi evume ngabe uyaphendula lo muntu akekho la plus akethi umfweni semele kumfweni akukhalime mfowethu akwenziwa nje inkinga isolve kanje yabo kuthi kusekuseni ngo8-9 uyambona sekudumisa imoto siyangena bafo hamba kanjani lalekile hayi laleki cha akho lutho yazi ngedlula man kunendlela engithathayo esangisale ngasolunde ngiphelezele mfowethu man cha ngizokulinda mfowethu ngizokulinda ngijahile ugeza ugqoke wenze lokumqaqa umkhipha aphume kulento umfweni ke kuyelona hayi ukuthi ibulala lento njengoba kusekushiwo ku social media evela ku social media manje sufice ezinye izinto hayi social media uzothuka ukuthi umuntu obhale lento kodwa angithi akukhumbula esikoleni manje uyofunda khona umuntu oyehlelwa imaths imginqi imaths akasolve x azathole 0 do you know why sasifunda imaths uthi umqondo uqaqeke angithi wakuthiwa kwi-maths zithi isuka kube kuze kuyovala kufuneka i-answer okusho ukuthi empilweni ukhulu uzuve kufuneka isixazululo salenkinga obhekene ngokuthi wena akaze uzoyithola into ekuchallengeayo ukuthi solve inkinga makuqhamuka inkinga kuwena kunalento ekuthiwa i-anxiety ususolve izinto ngaphandle kokuthi ubuke athina ama consequences now uma ukhumbula esikoleni nanihlukaniswa khona iclass la kwa A la kwa B kanjalo kuze kushiwo ukuthi iclass le iqenqa yabo A no B akwazi base kuthiwa uC hayi humanities you understand manje into eyinkinga la ku social media sihlanganisiwe
ya abadonsa kahle abadonsa kancane bala ebeyazi uthisha mengena kwa A ukuthi uzofike enze ibonelo ezu2 esesithatha ingane semphuca uchoke sifuna ukusenza kwa B uzofike enze sesithathu nesesi4 sekuthiwa yeka misa kwa C uzokeke enze ibonelo ezu5 kuthiwa sizo lento nje azenze ibonelo ngezinto epractical kuyima umqondo ngathi uyavuleka kwa D afundisa aqeda phuma hambe abezwe bezwe mhlazane amaklasi ahlangana kwakhona omunye umfundi ofundisa omunye omunye kwale ngisho usumfundisa ke kwa H aze ancamela ukukopela aphume esikoleni athatha isinqumo sokuthi mina imaths angiyazi yeah so uyacabanga ke kunomuntu aka A nomuntu aka H base page nelilodwa funa ba articulate we topic eyodwa eish mufaka inkulumo umuzwe lo waka A athi kodwa lenkulumo ngizwe ngathi mina iwumbuzo itheni answer lo bhuti yaqhamuka inkulumo isiwu30 seconds iphi answer ake siza umbuzo sizwe answer sesingakhuluma lo waka A usephendulile wathi vele mabeke bahlangana nje abafana bakhulumana nododi ndabayaziyo nje bagxikana namantombazane bagxika abantu afuthi agcine ngayaka kwayile phelele udangayi kwakuyona le akezwile ukuthi kahle kahle bekukhulunywa ngayo yeah sifike sathi ingane mele yenze kanje umama afuna enze kanje ubaba afuna enze kanje afika yena ngikhuluma ngengane athi into abayaziyo ke ukukhuluma ngeingane eish mhlazane sebone kaMama akhuluma nini ngobaba uhamba isikhathi ayibone le kaBaba umsethi oh yazi laba angijabo so umqondo wakhe uyagxeka sidalo akanayo lento labantu abafundile impijana abayibiza ngeconstructive thinking njengamanje sesiyabona izingane ziyalala ingane namhlanje ziyahlubuka ingane zabafana senzani ingakho siqhamuka nama page ako TikTok sikhulisa abantu ingakho siqhamuka nama podcast kanje ukuthi sikhulisa abantu ingakho siqhamuka ukuthi asifakeni nathi ihlombe kuma sports sikhulisa abantu sikhulume nabantu wenza laba abawu4 engizobathinta nomunye athinta abawu4 nomunye athinta abawu4 iyoba khona inkeshezana yesizwe sizophila kusasa uzokwakheka umuntu angikwazi ke nami ukuhlala phansi nami ngigceke nabagcekayo ukuthi umhlaba wonakele njoba wonakelele bani ngoba yithina wonakelele thina kahle uShaka wathatha isinqumo sokuthi isizwe samaZulu ngizosibumba uShaka wayengemdala wakhona amakhosi amadala ozwidi uNcumane and akaphathanga futhi isikhathi eside ukudlula ngisho amanye amakhosi bathoba kubukhosi bukhunjulwa kakhulu kunabo short uShaka waphatha shortest time 1828 ngama 1700 waphatha ngo1828 mangaphazami kuya ngizokhumbula kodwa I think awuphelanga 6 years I think yeah ngoba saba sincane vele isikhathi sakho uShaka now ngizama ukuthi kuwena khona ingoma masikane ngeke ngilalele ethi la emhlabeni ngizobeka umaki bese ngiphuma kanje ngayithanda inkulumo yale yansizwa ngoba yabona isibiyela lento ade sisho ukuthi emhlabeni nawe uzobhala umlando wakho lo mlando ozosala ukhuluma ukuthi wenzeni wena bese uphile enganeni zakho mhlawumbe uhlangana nengane yami kusasa mhlambe iCEO ingane yakho bese cha wena uzalo bani hayi ngizalo ukwazi hayibo ukwazi wayikhonzane nobaba bayikafika nje ekhaya benza ipodcasting babuke yeah baxoxa ngobaba babo indlela lokuzwana babezwana ngayo hayi mfowethu hey noma kusavalekile la kodwa isingayenza phela bafu plan angijabo yeah sekukhulumile igesi kaBaba athi ubaba maqhamuka ingane uzalo ba wena athi hawu hey abize ezinye insizwe hayi ingane kabani umzomithi hawu kwavele kwawuye hayi mfana ngeke ubaba wakho bekumfowethu bese uyathola ke lokuhlomla kanjalo so ukuyiphatha nokuphila kwakho kuyophilisa ngisho izingane zakho so njoba ngithi mina abafana ke befunda ukuba abafana
bafunda ukubaza insizwa umnsizwa khona ukulwa nokuphatha ibhamu nokuqumba uhamba udunusa uthi nizodubula abantu ukuhlonipha abantu ukwazisa omunye umuntu ukufaka isandla ngendlela ethuthukisa bese kuthiwa insizwa umfoka abantu ngoba ulwisa lento elwa nobuntu kubantu umnsizwa iboloboke engani ngishushela intombi ibikiwise ngisho umphongolo wamanzi ukuyisele phe kwabo ufuna ukubona nje ukuthi esikhathini samanje phela uyabona ukuthi ulaka njengoba lolungaka nakubantu angithi intombazane njengamanje mhlawumbe akuthele ngamanzi ukhuluma nayo inbox ku Facebook ikuphoxe ethi awu kahle bhuti iphume ku asebeyithuka manje usuthi afika manje umfana usezwe isizi yamphosa intombazane useyisho ngenhlambe engaka uthayibi lo muntu ufundiswe ubani lento le abafana ke befunde intombazane uyazi ukuthi uyayishela ngo2018 ikuphoxe uhlangane nawo ngo2023 ingafani indlela ezophendula ngayo ngoba usushintsha itone angijwayeza sekunalesisoke sesikhona manje sokuthi hayi phela uvuthiwe nawe manje bese nithi masenihleli bese uthi awukahle wangijukelani ngempela hayibo ukuthi nje nawe indlela ukukhuluma ngayo uka namanje sakuthethiza cha ngikuthethisa lokho angijabo hey ila uqale khona manje uma uthukwa unqatshwa kanti uzothandwa yonke nomuntu eish yabona now ngathi sesigoqa insizwa zakithi ake ifunde ukuhlonipha emakhaya insizwa zakithi ake ifunde ukuhlonipha ubuntu emgwaqeni angamazi inhlamba ayisakhi isizwe ukuchitha igazi lomuntu wesifazane nengane akusakhi isizwe zinsizwa shelani intombi inqwaba amantombazane phandle lento yokudlwengula angazi ukuthi umoya osukapi yazi manje kodwa indlela kuphilwa ngayo ukhona ngishiya indawo manje eyidayisa ngenyama yomlenze uyabona ukuthi usuxakekile akhona amabhusha mfowethu uyabo ufike ebhusha ucela inyama yomlenze yabo ziyahlukana ke angazi noma kuqala osize noma kwenzani kodwa zona ziyahlukana abaqala phela nabo ukuthi ushuthi usazibona yini la kule price uyabo nawe uzoya la ubona ukuthi kuhambisana nephakethe lakho ubambe inyama yomlenze kuthi dwe ngoba phela uma uyibamba lana uba nomthwadlana osukayo kuthi dwe qala ibuye ingqondo uyabo manje lento yokudlwengula angazi bafowethu ngoba lo muntu usuke usumshiye nesika sempilo yakhe yonke andikuwesi ke manje ngoba sekudlwengula ukuphinde kusale nezingane lengane ezothi ikhuliswa yilo muntu owadlwengulwa uyikhulisa nalo lonke lolulaka uyabona ukuthi wakho omunye umuntu la amakhala ngoba phela uzokhula futhi ufana nanaye futhi lo muntu owenze lento masikhuza ke mfowethu ufuna sikhuze ngazonke bantu besimame uma ingane incane uyigabisela ngoshizi iyakhala iwufune musani ukuthatha igrocery yasekhaya ibeke emgwaqeni izinja ezothi mase ziyidla bese nithi nina lezi zinja ifundisiwe kanti nina enikhipha igrocery yasekhaya layibeke emgwaqeni uma ukhindu unkamfuna isibumbu usikhipha ngaphandle ufuna ukuthi abafana bakubuke akugcina abafana ukuthi bakubuke kuphela khona bazokukhanukela ukukhanuka ke bengakhuluma umfana akhuluma athi hawu isibumbe esingaka bese uyamphendula wena uthi ubusibukani sekuqala ingxabano okube wena njalo ogqoke ngendlela ukuthi umuntu akhulume bese uthini wena uhlushwe ubebukana awahle mfowethu uma uqhamuka nje umuntu esifazane ukhipha unkampuni isibumbu ngaphandle ngelegini wagqoka icrop top bese uthi bengibukani funa ngibukeni kanti mfowethu uyabona ukuthi inkinga leyo funa ngibukeni manje siyacela nabo abantu besimame ukuthi ake bengathathi igrocery yasekhaya beyibeke emgwaqeni ngoba izinja izoyibamba bese sikhuza nezinja umuntu ake eqondene nokudla kwakhe uma ebona ukuthi khona okunye ukudla akhalelayo akasebenzisa isisoka ukuthi akuthole lento yamandla nokuxhwangula
insizwa zakithi hayi akuyona ngeke sisebenzise igama lokuthi sekwanele kube sengazi ukuthi laba sebedlwenguliwe bekufanele badlwengule kufunakala nje silikhuzi ichilo silikhuzi ibhadi sihebeze ukuthi ayiphume ayenziwa lento lapha ekhaya hayi ngoba futhi uma bafana bezothatha izinto zokukhulisa imizi yoyise behamba beyiphosa ngendlela ezobanga amacala funa wazi ukuthi uthela ihlazo umuzwa kini uyacabanga usukhulile usumdala kuzothi umkhulu la ekhaya wadlwengula ugogwa lapha eish uyayibona nje leyo nto le ikhula cabanga umkhulu oshisa impepho lapha ekhaya ofaka izingane iphandla eish sekuthiwa wena mkhulu wadlwengula ugogo walapha eish uzotheleka ngehlazo esigabeni sokukhula kwakho engabe sekuhlonipha funa wazi into yenza manje ekukhuleni kwakho usashiselwa igazi ukuthi izokulandela musana ukudlwengula izingane musana ukudlwengula abantu besifazane hambani niyokweshela izinsizwa mawubona ukuthi kuyakwehlula udlule lapha esitolo i10 rand sunlight ngeke ngikufundise ukuthi sunlight ufuna wenzeni ngayo ya umuntu bangayi ngokungena social media cha emthizweni thina besifundiswa ila ubuqala khona ukubona ukuthi seyinsizwa manje sekukhona okuphumayo bese uyatshela ukuthi uma ungalala nomuntu esifazane manje kusengamithi sekunakele yabona ukuthi ushawa izibuko usungamithisa manje ya ugweme manje kulala nomuntu wesifazane noma sikanjani faka ijazi makuthi kanjani uyabo ngenxa ukuthi igazi lisuke sashisa kakhulu usunokuthi ubuka lapha ka TV kwi-movie bethi nje halamuzi nyana uzokuthi hep yabo futhi winto Facebook ke manje phela lapha o Facebook mawuzobheka manje o Facebook o TikTok asemaningi amantombazana asenza ama views uvela usubukeke lesasithombe usibeke emqondweni udlula nje bathroom insipho ufika uyibambe kanye uthi hwamu isala yonke esandleni bese uphuma njengomuntu oshaya umoya uyothi nje emva kwendlu uthi 1 2 3 uthi uyobuqhathekile ubugila umkhulu awulungile uthunywa ngisho kupha awuthethe nje ukuthetha lwehlilo la thina emfaneni bethu besitshela ukuthi uma usubona ukuthi kuyakuhlula hamba ukhiphe man yabo ngoba kuyinkinga phela mase kugcwele ekhanda kakhulu soqedile asifa hayi ngoba khona kumele futhi insizwa manje ngoba phela yabona mawuzobheka ingeke esikhathini samanje mfethu kuyafuneka ukuthi insizwa ngempela zike lento zana and akusafani nakudala ukuthi kudala bekunama stages ukuthi njengomuntu wesilisa la ekhaya ukhuliswa kanje ukuthi kufuneka uqala uyolusa usuke kuluseni yabona wenza ukuthi manje impilo isivele kukhulu ifana manje and iyashoda ngempela le ndlela yokuthi kube nestructure ngoba umuntu wesifazane vele mawuzobheka yena sisakhonyana especially futhi emakhaya uthothi isakhonyana okay uma intombazane uzohamba kanje uzosuka la uzohlolwa nizohamba kanje uzuyokwemuliswa wenziswe zonke izinto but umuntu wesilisa yena azikho lezo zinto ezibekiwe ukuthi okay ufuna ukusukela mawusuka la ufuna ukwenze ukuthi ukuze kuthi wayeke usupheleleke manje ingakho ke ngithi mina iqala la ekutheni nasiyeke ukuzalisa ingane siyilahle ngoba umfana ukhuliswe ekhaya ubaba ufuna amtshele noma ubhuti wakhe ufuna amtshele khona izinto ubaba akufundisa zona zokuba umfana ekhaya bese kuba khona izinto oyifunda kobhuti bakho zasebunsizweni ubaba wakho ngakutshela ngokunqamula umthambo wangaphansi kwelokhuzana kwekhinqa uyabo uzokufunda kithi einsizweni uyabo sinqontile umshoba sekubophe ngalo uyabo ubaba ngeke akutshela ukuthi lalela ke ndoda isizathu sokuthi wena ufuna usika ijwabi lesingalesi uzosifunda lapha einsizweni kudalela ke ndoda yabo manje kusukule eminyaka makwenzeka manje wathi kusangenzeka uthola u1 no 2 no 3 ukuze ubalekele lento asambe siyokwenza ukuthi nqamle lento uyishiye uyabo usazoqonywa intombi ikwale awuphatheki kabi awushele nje ukuqonya ube nentombi eziwu4 akushiyi ukuthi lala nayo into efike yenza umehluko akushiyi ukuthi lala awukujwayele nje ukuconvince umuntu
azavume namantombazane awujwayele nje ukuqoma bese niyahlala ningenzi lutho uzubona uba serious bamfana azathathe inyathelo ezithile kuyimake mhlasimbe usuyinikela kuyena hayi lento okulala niqala ngisho ukubonana waphela manje sekuvele manje abantu beqala ngisho ukubonana sekushawula ngaphephile thothi ngeke baphinde futhi babonane angithi ngakho ke khona usisi wakho wakhuluma wathi bashona aphi labafana uthi mawubuya kubo ubuye ulale eish ngiyakhumbula lokukhuluma ubuye ukhathele yansa khona ilula eish angithi leyande etholakala kanzima wawuthi mhla uyitholile uthi nami ngibona obani yabona ukuthi makushaya u1 ulele uphaphama uthi uyazi makusa lento iyahamba angazi izophinda ibuye ngivuka lapha ebusuku ngigibela lapha kwesikepe futhi angitshabo manje iwuchitha isaka eish onogwaja bahubha izinja manje eish so usuthi mubamba sekumele usayivele nekusasa ngoba ufuna uyobamba nakusasa ubusayivela nekusasa ufuna uyoba seku ithina manje kufunakala siyincishe lento ngoba khona enye sasimele futhi endlini yabona angitshela uyabona so usubamba inkeshezana uyishiyele ngoba khona enye ehubhayo so onogwaja bahubha izinja ke bafa so ingakho ubona sengazuthi abafana indlela sebeyiphatha ngayo bayiphatha ngendlela esizicina icishe ifane njengamantombazana ingenxa ukuthi namantombazana indlela seyiphatha ngayo asephenduka abafana intombazana isikushela nje ikususe phansi hayi yakinboxa nje ngisho ku Facebook ikuthetha ibhoti ayingeke ngiyakudinga ngicela ukuvala hayi kodwa mfowethu mina ngiyabonga mfowethu uma ukuthi sisazoloku nje siqhubeka silokhu nje abantu sibabonisa kancane ngoba vele manje ngicabanga vele bekudingeka ukuthi sike sikhulume ngazi insizwa ngoba phela nazi insizwa zibalekile mfowethu kulesizwe lesekumele sakhiwe yabona futhi zibaleke kakhulu ngoba yizo phela inhloko vele egcinene noma sebengakubeka ngendlela abakubeka ngayo u50-50 nani but akushintsha ukuthi umuntu wesilisa uyena okusamela lobole uyena umuntu okusamele ngempela ikhaya naye abe ne-impact enkulu kakhulu ekutheni izingane zikhula kanjani especially even nazo ezabafana ngoba nazo zamantombazane futhi ingane zamantombazane ingane entombazane ekhuliswa umuntu wesilisa ekhona nje umuntu wesilisa empilweni yayo ngeke uze uyifanise nentombazane ekhule imdinga umuntu wesilisa empilweni yayo yabona ngoba ayalimala phela nawo amantombazane mayisezoyithola umuntu eseleke father figure uyabona ngoba usikwenza noma kanjani ngoba akalazi sethi noma ngingelona abone ngathi yilo uthando yabo kanti manje uma ukhona ngempela nawe ukuthi njengenhloko unless sekuthiwa ke usushonile ngoba phela uma uthi hey uyeko omkhulu so engekho vele into esizothiwa so sekuzobamba omalume kubambe obhuti bakho nawe kubambe wonke umuntu okhona but uma usekhona awuzami ukuthi ube khona ngempela webhodi ingane emikhona ekhaya kuyona yakho kuphela yabona nje abantu ngikhuluma ukuthi ufuna iyazi sabafweni uthi noma ubaba omdali laphana ithi ngizonishaya nina ayinziwa lento ekhaya ngishaya akasho ukuthi umfweni anitshela ngani ukuthi khomle sigqona sifaka igqoko endlini ngiyamtshela ukutshela into enziwa lapha ekhaya ukuthi ubaba useshonile noma akashonanga ingane ikhuliswa yisizwe kodwa umthetho wasekhaya ushawe ekhaya ingakho ngithi ngicela ubaba baqoqa amathumba abo ukuze sizwe sisophila okulandelayo kwisifiso sami ukuthi sekumele ke manje siye deep kwisintu ngoba sizokhuluma ngalabo sisa bebesebhadini bathi bahlobo ngoba bachithekelwa iziso ukuthi yini ofuna bayenze yini ofuna abangayenzi nensizwa echithekelwe umuntu waye achithekelwe isiso nayo yini kulindele ukuthi yenze uma ukuthi usulobolile kwadlula umuntu wakho yini lindlela ukuthi uyenze ukuze uklenze kahle ukuze uqhubeke nempilo uma ushonelwe ubaba ekhaya noma umama onomuzi ophelela ungcwatshwa kanjani yena
akancwatshwa ngendlela ehlukile noma efana nalosuke engaganiwe sesiyobuka lezo zinto ngoba vele nomsamo uzongena ke lapho ngoba phela uzongena lapho umsamo ngicabanga ukuthi vele izinto eziningi mase iqala seyifaka lapho zizowufaka vele na umsamo ukuthi hayi kuyafuneka ukuthi kube njani lapha kunjalo bot hayi no ngiyabonga kakhulu nje bafuka ukuthi ufike ngiyathemba ukuthi nawe ke mbukeli lapha emakhaya ukwazile nje ukuthi uyizwe lenkulumo yabona le esikhulume namhlanje and nawe uzozama ngayo yonke indlela futhi ukuthi uqhubeke ulifuna ulwazi ngoba akwanele vele ukuthi usizwe nje sikhuluma kanje base usuthi funeka na uphinde ukuthole base uyayithatha futhi lento uyibeke ngekini futhi nawe ukuthi ke mina ekhaya uthini nami umthetho wala ukuze yonke into izokwazi ukuthi ihambisana ngendlela sakhe isizwe ngempela esisibonayo nathi ukuthi siyafuna ukusibona phambili sesivala ke nje mhlambe ke amazwi okugcina ke nje ongabashiya nawo kuyona le mfowethu angibambe ngconcoze ngibonge isizwe asakhiwa umuntu oyedwa kodwa sakhiwa abantu abasakhele ukuze labo bantu basakhele funa kube nomuzi ukuze lo muzi ube khona funa kube nomuntu kulowo muzi ozomela igama la kulowo muzi uyuthi muhambileke umuzi umuntu ethi ey wena nyakubona ngathi uqhamuke ekhaya sonke sinamakhaya kodwa methu uqhamuke ekhaya usuke ngashi indonga kepha usuke ezokukhuluma kwakho nangendlela oyiphatha ngayo phakathi kwabantu ngifisa ukuthi kuzo zonke insizwe ezikhulayo ake yifisa ukuthi mayihambile zazi ukuthi ziveza amakubo nangendlela othuka ngayo abantu nokhuluma ngayo nabantu phambili uvezikini izinto ezipostayo ufuna wazi ngelinye ilanga zisazobukwa zingane zakho ngiyathobeka hayi ngicabanga ukuthi ukubeke konke ukubeke konke ngicela ukuthi nawe mbukeli lapha emakhaya subscribe umfollowishe ukwazi umfoka mathe emasisweni ku TikTok ukwazi mathe ku YouTube ukwazi mathe _emasisweni hayi siyathobeka siyabonga kakhulu nje nami Lumkile Zinyanga I'm signing out thank you